Ngaphansi kukaBaxter, iChiefs ibihluleka ukubamba umqiqo wokudlala nakuba leli qembu elikhulu laseSoweto lihlulekile ukuguqula isimo kusukela Ashiya, kodwa phezulu kwalokho libukeka liguqula indlela edlala ngayo. Akuyona indlela bebefuna ukuqala ngayo lena uZwane kanye noShepherd kusukela bethathe esokuba ngamabamba kodwa sebetuswe ngokwenza umehluko. Ngale kokwehlulwa imidlalo emithathu ngaphambi kokunqoba okokuqala bedlala nayo iMerumo Gallants. I think there is a significant improvement. First, from the personnel perspective, I think the average age of the team has dropped so much. Naturally, that means the intensity of the game is also improving. uZwane akafihlanga ukuthi ukulangazelela ukuthatha isihlalo esishisayo, uthi ukulungela ukusiza iChiefs nokubuyisa lezi yansuku zenjabulo. Uyazi ukuthi akulula futhi kungathatha isikhathi eside ukuguqula isimo kodwa ukulungele. There's no way I can say no, I don't want to take the position. I've been part and parcel of the team. I'm actually a part of the finisher now. So I know the nitty-gritties. I know what needs to be done to take this team forward. iChiefs izobhekana neSundowns eFNB Stadium ngesonto. uZwane uthi kusekhona abasangakudlalela ngale kokuthi Sundowns isingompetha. Ngokwezibalo iChiefs inalo ithemba lokuzibekela indawo ku-CAF Champions League. It's not going to be an easy game for us because we are chasing. We want to get maximum points, and there'll be more on a relaxed mode in a way.